Sanibonani balaleli emakhaya khona la kwi-channel yakho edumile noyithandayo iMlula TV. Nawe uyazi-ke ukuthi sihlezi siniphethele indaba ezishisayo nezimnandi kakhulu. Namhlanje siniphethele iqhawe lenu-ke likaMaskandi uKhuzani Mpungose. Siyazi-ke ukuthi uKhuzani Mpungose uyiqhawe nje elidume kakhulu kuMaskandi nokuthi uzibiza ngenkosi yamaskandi. Singazi-ke lapho kwebukhosi kodwa nje siniphethele zona namhlanje ukuthi uKhuzani Mpungose usuqinisekisile ukuthi yena sukela namhlanje mhla ka-1 September 2020 usuzodlala kwimbewu. Namhlanje ntambama uzobavela kumbewu. Lokho kuqinisekisile ekhasini lakhe la ka-Facebook. Nayo ividiyo elandelayo lapha akhombisa khona impela ukuthi namhlanje ntambama uzovela kwimbewu uKhuzani Mpungose. Kanti-ke siyamhalalisela kakhulu umfowabo kaMpungose. Ungumculi womaskandi onobuhlakani obuyisimanga kakhulu. Kungakho nje nabakamabonakude baze bamthanda. Usuzovela nje ikhashana ey'ningana khona kwimbewu. Akulibukele nayo ividiyo. Siyabonga mlaleli. Ukuthi ngifike nobani? Yini ufike nobani? Khuzani baby. Khipha champagne, Khuzani la. Uzongena nomnini, khipha champagne nje. Mngani wami. Yebo. Ngiyajabula, cha ngilandele bandla. Kwakuhle kule ndawo madoda. Nokudla kwalana futhi uzokuthokoza. Ngihlala phansi. Sozakho. Into ebekhuluma iqiniso. Yebo. Ngempela bekhuluma uKhuzani la. Siqo sakhe. Ubungakholwa ngithi ukuthi ngifike